Hallelujah. Amen. Greetings, ngane zakwethu. Greetings, bafowethu. Greetings, bazalwane, in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni elihle, igama Jesu. Weyizwa lento, kufuneka besikhuluma ngegama elithi Jesu, kube ne-shift even in your spirit. Kube nokushintsho emoyeni wakho. Uthi yazi ngifike nginje manje senginje. Amen. Hallelujah. Tokwenze njani? Uthi hayi content engikwazi nabo ukukhombisa. Idlala ivideo ke manje kaJehova engqondweni yami. Amen. Siyambonga uJehova bafowethu ngomona nawo ngathi impela uNkulunkulu onomona. Hallelujah. Simbonga uNkulunkulu ukuthi uyenqaba ukuthi unyawo lethu lishelele. Hallelujah. Uyanqaba sikhonza uNkulunkulu onomona. Amen. Bafowethu ke namhlanje sinenkonzo yethu yokuhlephulelana ngesinkwa, the breaking of bread. Sinenkonzo yesidlo Esingcwele. Sinenkonzo abanye bayibiza nge-Eucharist, abanye bayibiza nge-Holy Communion. La ngikhuluma khona bayibiza kasilalelo. Hallelujah. Silalelo. Uyayikhumbula ke wena nonga. Hallelujah. Abanye bayibiza nge-breaking of bread. Bese kuthi laba abanye bethu abaphuma from the side of Catholicism bayibiza nge-Eucharist. Hallelujah. Bathi ke bafowethu kuneyindlela uNkulunkulu ayibekile ezwini lakhe ukuthi kumele sithi administer kanjani, kumele sithi partake kanjani esidlweni esingcwele. Hallelujah. Yazi njengoba ngikhuluma nje kunencwadi efikayo ekhanda lami bafowethu uNkulunkulu angipha yona ilapha encwadini yabaseKorinte bokuqala. Hallelujah, chapter 1. Paul, by inspiration of him, the Holy Spirit, uthi kithina God Sanctuary Family Church, namhlanje uma nizothi partake of isidlo esingcwele, namhlanje as you shall be breaking bread, namhlanje as you shall be partaking of silalelo, kukhumbuleni lokhu ukuze kuthi noma benibuza abangazi ningabathuki ningabathethisi, but nibe ne-understanding of imuva labo ukuthi yini bangukuthi babuze le mbuzo abakubuza yona, either ngoNkulunkulu ngokukholwa ngesidlo nanoma imiphi imikhuba, the rituals uNkulunkulu ayibekile ezwini lakhe ekumele ukuthi siyigcine njengabazalwane. Amen. Now uNkulunkulu ekhuluma ke la Paul uthi ubani uPaul ngeSizulu? Paul. Hallelujah. uNkulunkulu ekhuluma ke la kithina in the book of 1 Corinthians chapter 1 muze ibuka lapha verse 18. Uthi yazini lokhu God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu ukuthi le message enginike yona, the message of salvation, i-message yensindiso, amabhayibheli amadala ayibiza ngebesora. Hallelujah. The besora, le message prophetic, ngoba i-message yensindiso ithi kufundisa ibiprofeta futhi iphinde futhi ikutshele ngekusasa lakho nangefuture yakho. Hallelujah. So le besora ke le message oyiphethe yazi ukuthi it is a weapon of mass destruction. Hallelujah. Uma isezandleni ezi-wrong iyabulala le, ingabhubhisa ngisho izwe. Kodwa uma isezandleni ezi-right, le message iyavikela, iyakha, iyalapha, iyalulamisa, iyagcwalisana, and mase iyabonga ube preserved. Hallelujah. So uNkulunkulu uthi la ezweni lakhe yazini ke God Sanctuary Family Church ukuthi i-message of the cross, i-message yesiphambano, i-message yokunqotshwa kwehlazo, ngoba i-cross iyihlazo bafowethu elanqotshwa. Hallelujah. Siyakwazi thina lokho ukuthi uKristu Jesu walinqoba ihlazo lesiphambano.
Amen. Yingakho ke ungeke usifice sigqokile iphambano ngisho ebuqaleni. Hallelujah. Ngoba ihlazo kaKristu Jesu alinqoba le. Ngisho libeni lo muntu wala esanctuary ngeke usifice futhi isiphambano ngoba sanqotshwa. Amen. Hallelujah. Ungahlola uzophuma ngale imbhalo engcwele. Isiphambano uKristu Jesu wasinqoba, ihlazo lanqotshwa. Akekho umunye wakwazi ukunqoba isentence yehlazo. Abafika ngaphambili kukaKristu Jesu bahluleke ukunqoba ihlazo lesiphambano. Hallelujah. Yazini ke nina ukuthi meniphuma nale message yokunqoba ihlazo, the message of the cross. Kwabanye kunendlela ethile ezozwakala ngayo. Kuzobe ngathi intambo la emakhanda ena ihlangane. Kune shortening. Hallelujah. Hallelujah. Kunabantu ozothi muthi umzalwane. Kunabantu ozothi muthi umKristu kubona. Kunabazalwane, kunabantu ozothi muthi kubona usindisiwe. Bathe kusho ukuthi intamba ayisahlangani kahle. Abanye benivini emakini. Nathi menisho ukuthi nisindisiwe kwathi phelile indaba yalo manje. Hallelujah. Ufile futhi nobuzigaba. Amen. So the message of the cross is foolishness kubapi abantu kulabo ababhubhayo. Hallelujah. uNkulunkulu uyakwazisa lo. So Musa ke wena muthi uma uya kubantu ababhubhayo uthi mubatshela ngemessage yokunqotshwa kwehlazo ukuze bazuze insindiso mase bayanqoba o bakufrustrate o uzuyihlukanise nabo ubashiye uthi mina angidlelani nabantu ababhema insango angidlelani nabantu abenza lokhu nalokhu nalokhu vele imessage oyiphethe akuyona yakhe yabo ngoba nawe uyakuzuza kunje ngabo. Yes. Ungathi ngoba usungcono mase ubona ukuthi abanye abantu ke bona sekumele baye kulahlweni. Hallelujah. The message of the cross, i-message yokunqotshwa kwehlazo, the message of the conquering of ihlazo, the cross, is foolishness to those who are perishing. Kulabo ababhubhayo. Kodwa mase bakhona laba banjengawe, wena usumamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, wena uNkulunkulu asekunika isambulo sezwi lakhe, the besora. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu kinina esenamukele insindiso, kinina esenamukele isambulo sokuthi uKristu ubani, kinina eniphethe ngisho itestimony. Beyizwa leyo. Kinina eniphethe itestimony niphinde niphathe neevidence ukufakaza. Awuyibeke kahle ngesizulu manje lento engishoyo. Kinina eniphethe itestimony. Kinina eniphethe ukufakaza. And kinina futhi over and above itestimony eniphethe ngisho i-evidence. Into ebonakalayo nephathekayo. Madoda. Into eniphethe nina ukuthi uKristu Jesu uyini, he is the power and the wisdom of God. Yona evidence eniphethe, itestimony eniphethe leyo ukuthi uKristu Jesu yini ungamandla, he is the power. Hayi man, bafethu izweni lento man, sometimes iyanqaba ukuthi uhlale phansi. He is the power and the wisdom, ungubuhlakani bukaNkulunkulu. Hallelujah. Kinina ke eninjalo, the message of the cross, i-message yesiphambano, ipower ingamandla kaNkulunkulu. Yes. Awifunde lesizulu khona bezoyizwa kahle. Hallelujah. Inkosi yami. AbaseKorinte bokuqala. Hallelujah. Ufunde nje uverse 18. Ngokuba izwi lesiphambano kababhubhayo ligubuka. Izwi lesiphambano esanqotshwa liyini kwababhubhayo
lingubuwula. Kepha kuthina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Kepha kithina esisindisiwe nesisindiswayo lesimisela ukwamukela insindiso even today liyini? Lingamandla kabani? kaNkulunkulu. Ingakho lapha uma uya kwihubo lika David 53, hallelujah, ufunda from verse 1 to 3, uNkulunkulu uyasambulela ukuthi yazike ukuthi isiduphunga lesiwula kuphela esinquma enhlizweni yaso ukuthi uNkulunkulu akekho. Musaka ufuna ukubalwa kanye nalabo bantu. Hallelujah. So imessage ke bafowethu namhlanje sizoyibhayisa ke kulesi sifundo sabaseKorinthe bokuqala. Hallelujah, verse 18. Ukuze ukuthi mesingena sidipa ezifundisweni zesidlo esingcwele ube nokuqonda ukuthi kunezinto esizothi mesikhuluma sifundisa ngoba ukazazi kahle zibe nokuphukupukana phakathi. Bekezela mfowethu uhlale uzoyithola imfihlakalo. Ube yisteward nawe, ube umphathiswa wemfihlakalo yeqiniso likaNkulunkulu nensindiso kaNkulunkulu. Hallelujah. Bayasibuza abantwana bethu ukuthi hawu njengoba uthi sidlisidlo namhlanje we God Sanctuary Family Church uyithatha lento eyisho. Hallelujah. Ngoba uhlale nisitshela ukuthi nina you are a word based church. Sinike imbhalo la uNkulunkulu eestablisha khona. Hallelujah. La uNkulunkulu eestablisha khona le ordinance yesidlo. Hallelujah. Nithatha le. Lalela ke mfowethu ukuze ube nolwazi oluphelele kuze kuthi nangelinye ilanga medliwa isidlo wazi ukuthi kwenziwani ngoba isidlo siyi service on its own. Akuwana nje 5 minutes mase sidlulele ezwini. Hallelujah. Ngoba isidlo uma usihlola udeeper manje yazi wehlisa amanethi akho kweingamoya. Siyayalwa ke thina njengebandla the 21st century church, the New Testament church, siyayalwa ukuthi uma sekuzodliwa isidlo kufuneka sikhumbule imiyalo esinikwe yona. Hallelujah. Ukuze uthi noma ungasekho la phakathi kwezindonga zebandla uqhubeke wena nokuadministerisa isidlo ekhaya kini nakwakho. Hallelujah. Ungadipendi ekudleni isidlo esontweni kuphela. Hallelujah. Iba ne timetable nawe yakini yakwakho. Hallelujah. Ukuthi hayi thina ke la ekhaya isidlo every month mengiholile sidlisidlo. Hallelujah. Or every 2 weeks sidlisidlo. Or every week sidlisidlo. Hallelujah. Ungadipendi kulesa sesontweni. Ngoba umyalo uthi do this in remembrance. Uma nikwenza lokho nikwenze ukungikhumbula. Hallelujah. Sikhumbulani. Uma sidlisidlo sikhumbula the price that Christ Jesus paid. Sikhumbule the pain that he endured for your salvation and my salvation. Amen. Hallelujah. Amen. So izona inkumbulo ke lezo ukube ngumuntu wesimame ngathi bengithi izona inseka. Amen. Hallelujah. Ukuthi muke waliphatha leligama lesidlo mase kuvuka ama-minute. Amen. Hallelujah. Kuvuka ama-minute entengo engathengwa ngayo. Kuvuka ama-minute entengo engathengwa ngayo. Ngithengwe ngegazi. Hallelujah. Ngithengwe ngegazi, ngithengwe ngentengo that does not compare and cannot be compared. Ngithengwe ngenani eliphezulu. Hallelujah. So mukhuluma ngesidlo I drop everything engiyenzayo mase ngikhumbula ukuthi leli gama elithi isidlo esingcwele, the breaking of the bread, kunomzimba owahleshulwa ngenxa yethu, kunegazi elaphalala ngenxa yethu ukuze namhlanje sibe counted faithful, sibizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Nyamuza uNkulunkulu uthini ezwini lakhe. Yes. So uma ke bafowethu sithi partake sidla
ukuthi partake ngesizulu ukuhlanganyela. Yes. Uma sihlanganyela ke bafowethu in the breaking of bread ehlephelaneni kwethu isinkwa isidlo esigcwele khumbula yekela yonke into oyenzayo mase uyakhumbula uma uphethe i-cellphone utexta usesontweni uku WhatsApp uku Facebook yekela. Hallelujah. Uma busy usex texta ngoba vele ninjalo man nithi nisesontweni nibe nithumelelana ama-nudes iy'thombe zeninqunu. Yazi ke namhlanje ukuthi sidle isidlo iyeke lento oyenzayo. Drop everything that you are doing because we are doing something very important in the calendar of the Christian life. Ukuthi besikhuluma ngayo kuvuka insika. Hallelujah. Uma kuukuthi kunosisi la esontweni nobhuti noma umambane nobabani osombonile ukuthi uzoba i-topic namhlanje after church ngenxa yendlela agqoke ngaye according to you and your taste lezi zinto ayigqokile ayihambisani. Hallelujah. According to your taste even le hairstyle ayenzile ayimfanele namhlanje njengoba sizobe sidla isidlo iyeke leyo nto ungasaqhubeka nayo. Hallelujah. Yeke uma kade uplana ukuthi nina nisazohlangana njengamadoda nibe kwi-men's meeting la nibiza khona abafazi benu ngey'tambu namakhabishi uthi ngikhathele ukudla ikhabishi nesitambu namhlanje before you partake ngaphambi kokuhlanganyele kanye nathi esidlweni esingcwele uyeke lo mcabango uhlambuluke and make a U-turn phenduke ngoba ngeke usidle isidlo esigcwele usenale mcabango nayo. Awunazi inseka wena manje. Awunazi inseka. Awulazi nani othengwe ngayo. Hallelujah. Ukuze ke si-understand bafowethu from a scriptural perspective ake siqale lapha encwadini ka-Exodus chapter 12. Hallelujah. Sikhuphuke nayo ke bafowethu ukuze si-understand ukuthi iqale nini lento yesidlo. Hallelujah. Iqale kanjani? Bekwenze njani? Bekwenze njani? uNkulunkulu uyaphendula bafowethu. Uma usafundiswa wena ukuthi uNkulunkulu uyayizwa umthandazo kodwa uyaphuza ukuphendula. La esanctuary uyayizwa umthandazo futhi uyayiphendula. Amen. Hallelujah. Glory be to God. Ake siyeke lapha bafowethu encwadini ka-Exodus. Imbhalo emdala ke, imbhalo emdala engcwele, u-Exodus imbiza ngoShemoth. Hallelujah. Imbiza ngoShemoth. So siya lapha ke encwadini kaShemoth ke namhlanje. Shemoth chapter 12. Hallelujah. Awusuka madoda. Hey man, ungathi umphumulo benqunu udanse phambi kaJehova ulungisela uDavide la. Hallelujah. uShemoth ke bafowethu. Akhuluma uNkulunkulu. uNkulunkulu yazi ukuthi usakhuluma even today nabantu bakhe nangabantu bakhe. uNkulunkulu uyakhuluma nabantu bakhe futhi uNkulunkulu uyakhuluma ngabantu bakhe. Hallelujah. And I pray with today uNkulunkulu akhulume ngami, akhulume ngesanctuary, akhulume ngani bazalwane kulabo abangakambulelwa who have not received the revelation of who God is. Hallelujah. Yendlalelwa kanjani? Yaqala kanjani le ordinance of the breaking of bread? Hallelujah. Yesidlo esingcwele ukuze sibone nomsebenzi wazo. Uthini uverse 1 lapha kuverse 12, kuchapter 12. Umuyifunda ithi now the Lord God Almighty Yahweh Elohayika uYahweh uvelinqa modimo isikwebo qobolazi. Hallelujah. He spoke to Moshe. Hallelujah. Amabhayibheli esingisa to Moses.
kodwa la ethu nala imbali emdala ithi uMoshe. Hallelujah. Wakhuluma noMoshe noAharoni. Hallelujah. Khuluma uNkulunkulu. Uthi Moshe nino Aharoni. Ukhona futhi phakathi kwethu Aharoni. Ngasho ukuthi Aroni noma uthi Aharoni noma uthi Haroni. Hallelujah. Assalamu alaikum. To God be the glory. Hallelujah. uNkulunkulu uyakhuluma ke la noMose benoAroni. And bakuphi njengoba uNkulunkulu akhuluma nabo, they are in the land of Egypt. Imbali emdala ke ithi they are in the land of Mizraim. Ngoba kumele ukwazi lokho. Hallelujah. Ngoba afanele ukholo lakho lube founded upon izimpi zembango. Hallelujah. Amen. When as long as uJakobe nomfowabo kubani lo enoboya emzimbeni uEsau, as long as uJakobe benoEsau bengezwani eyamikoli yaqina. Hallelujah. Nentshumayelo zami futhi zibheswa kule ndawo ekuliwa kuzona. La kuxolelwana khona kuthelelwa amanzi kuzoyivala inkonzo abantu bagoduka. Hallelujah. Uma ngivesa iGibhithe kini kufanele ngilivesa iGibhithe njengendawo yani yokungcola uNkulunkulu angayifuni. Hallelujah. Yet uma uye encwadini kaIsaya chapter 19 uIsaya uyakuvezela hayi yena yedwa ngikwenzela iexample ukuthi God loved Mizraim. uNkulunkulu loved and he loves Egypt. Hallelujah. Asizokuchazela mfowethu ngelinye ilanga but kwazi lokho. So uNkulunkulu ukhuluma noMoses ke benoAharoni balapha ezweni labaMizraim. Uthini uNkulunkulu kubona? Uthi verse 2. Ngifuna uyifunde slowly. This month ngifuna niyilalele bazalwane lelo. Sithi Isidlo, angithi? uNkulunkulu, excuse me. uNkulunkulu uyakhuluma ke lapha nebandla lase God Sanctuary Family Church. Ukhuluma ngoPastor Twala. Uthini uNkulunkulu kinina ngoPastor Twala? Uthi lenyanga. Uyidwebele nje engqondweni yakho. Lenyanga. Akayisho igama layo. Iyakuba kini inhloko yezinyanga. Uyayizwa lento? Ingakho ke nawe kumele ukwazi ukuadministerisha isidlo esingcwele ekhaya. Ngoba once waqala uthi lenyanga lolu suku le date. Hallelujah. Masulenzile yonke sekuyaziwa ke ekhaya ukuthi leta igcini iphele esontweni sesiyakwazi ukuyenza nakuphi nasekhaya. Bathi usho kanjani? Uthi sayenza bese ukhothani inyanga. Hallelujah. Awiphindeke le phathi lenyanga. Yeah. Iyakuba inhloko yezinyanga. This month shall be to you the beginning of months kuwena. Angikuforce ngoba khona abangeke bavume ukuthi mase ngibavakashele mina Jehova sebawothi ukuthi lenyanga engibavakashele ngayo ibe significant empilweni yami. Bayokwenza njani? Bayongidudula nje. Baba bangixeke nje. Bangiphushele kude nawo. Kube khona abazamamukela bathi indeed lenyanga to me shall be the beginning of months. Iyoba uyini? Inyanga yokuqala enyangeni. Iyoba inyanga yokuqala onyakeni kubani? Kimi angazi kuwena. Singaba ndawonye la esontweni, but kungenzeka wena uphuma ungenayo inyanga yani yokuqala onyakeni wakho. Hallelujah. Hey, hayi my God. Now, ngenze njani ke Jehova? Ngenze njani? Sebawo. Uthi uNkulunkulu ke hamba uyokhuluma with my congregation. Speak to the Talmudim.
Awifunde lapha ku verse 3. Khulumani kuyo inhlangano yonke yakwa-Israyeli. Asikhulumi ke la ngo-Israyeli izwe. Hallelujah. Sikhuluma la ngo-Israyeli kaNkulunkulu. Amen. Ngiyacabanga ukuthi kufanele sicacise le part bafowethu. Sikhuluma lana ngobani? Ngo-Israyeli kaNkulunkulu. Hayi lo oyizwe lika 1948 1949. Hallelujah. Ukwenzela i-example ukuthi understand ukuthi how do you become the Israel of God. Ake sithathe nje for example uAbraham. Hallelujah. Abaningi bethu bazi ukuthi uAbraham ungumJuda. Hallelujah. Amen. Abaningi bethu bazi ukuthi uAbraham is an Israelite from Israel owenziwa ngo-1948. Hallelujah. So uyabona already sefune kuyihleke ke manje. Ngoba uAbraham uphile before 1948 1949. So ungalingi associated nobani ne country eyakhiwe ngo-1948 1949. Hallelujah. La sikhuluma ngo-Israel kabani kaNkulunkulu. Amen. Now, uma uyincwadini kaGenesa, the book of Bereshit, incwadi yokuqala embhalweni engcwele. Hallelujah. Uya ku chapter 11. Hallelujah. Uma uya encwadini kaGenesis ku chapter 11, uNkulunkulu uyasivezela ezweni lakhe ukuthi uAbraham ungowakuphi. Hallelujah. uNkulunkulu uyasivezela ukuthi uAbraham uqhamuka kwiprovince ebizwa ngeUr. Hallelujah. Uqhamuka kwiprovince ebizwa ngani? ngeUr. Ezweni elibizwa ngani? ngamaChaldeans. Wayizwa le? uNathi Twala uqhamuka kwiprovince yakwabani? yakwaZulu Natal. Hallelujah. Kwi-country ebizwa ngani? ngeSouth Africa. KwaZulu Natal nje enjalo uphuma eMlazi, Isigcwele. A village, a section. Nangizwa bafowethu thingithini. Now, uAbraham ozalwa uTira ephuma kwiprovince yaseUr, kwi-country ebizwa ngani? ngamaChaldeans. By the way, igama elithi Chaldean elinye igama elisetshenziswa for Babylon. Amen. Hallelujah. So uAbraham uyiBabylonian. Le wena othi ufunda ngaye ezwini iBabylon uyihlanganise nani? Nokonakala nokukhonza ithombe. Yila kuphuma khona uAbraham ke lo uphuma kwi-testicle kaTira okhonza zona ithombe. Hayi noma ukuthi uyayikhonza futhi uyabakho uNkulunkulu. Uyakwazi ukuvuka ekseni ayogawula ngoba kufuneka ngakho uNkulunkulu namhlanje. Ayogawula isihlahla amakho uNkulunkulu. Uyakwazi ukubona itshe athi leli tshe bengilibuka linensimbi enhle engakhipha uNkulunkulu osimuthi. Hallelujah. Kodwa yazike mfowethu ukuthi ukuze ube uIsrael kaNkulunkulu kunento efuneka ikuvakashele ebizwa ngokholo. La khona uconfronta oNkulunkulu abanye ngoNkulunkulu oyedwa. Hallelujah. Ingakho ke uAbraham ngefaith yakhe ngokholo lakhe it was accorded to him uNkulunkulu wamshintsha kwaba neshift kwispirit sikaAbraham. Yabona umehlangana noNkulunkulu ngeqiniso nje lilodwa akashunyayezwa ngako Abraham. Hallelujah. Ehlanganeni kwakhe noNkulunkulu athi uma lo nkulunkulu engakwazi ukuyivikela, engakwazi ngisho ukususa ikati belimkhamele ekhanda noma inyoni imimnyele, then this is not a God. Hallelujah. Amen.
angeke ngikwazi ukumkhonza uNkulunkulu nje. Leso sinqumo sika Abraham eyedwa asinquma ngenxa yokuthi umuntu nomoya kaNkulunkulu samagnetha umoya kaNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu wathi ezweni laseBhabhiloni. Hallelujah. Endlini kaTira okuyena wakho uNkulunkulu baseBhabhiloni. Awubheke kuphumana. Hallelujah. Niyabona lento bafowethu. uNkulunkulu ke masuhlangene naye wavuma nawe ukumamukela. Hallelujah. Ngolimi la namhlanje sothi wavuma ukwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. uNkulunkulu uyakushintsha from ukuba uNathi waKwaZulu Natal eMlazi in a country called South Africa. Yabona uNkulunkulu he sets you apart. He sets you apart. Awuyibeke kahle. Uyakwehlukanisa. Uyayibona le? Mase kunika igama nobuzwe obusha. uNkulunkulu mase kubiza ngeYasharel, the Israel of God. Ukuba uIsrael kaNkulunkulu is a status that you earn ngokwenza inqumo ezithile. Uma ungakazenzi lezo inqumo, you will never be an Israel of God. That is why it is blasphemy for any people or nation to lay a claim on the nature of God. But they lay a claim even on the bloodline of God. But it is uma benza kanjalo, they are rendering uNkulunkulu of no effect. Hallelujah. Ngoba benza ukuthi uNkulunkulu abe uNkulunkulu othe sesidale sonke as a human race. Mase silahla thina. Senzeni kuyena? Bayibona lento? Mase silahla thina aphume iqhulu nesizwe esithile samaJuda. Thina silahle sibizwe ngama-Gentiles. Ubani osidalile kanti? Ukuthi namhlanje usidala mase usibiza ngama-Gentiles ukusho ukuthi kwawena uNkulunkulu awunalo iqiniso. Kodwa ufuna iqiniso kuthini? You are a racist. Hallelujah. Unocalucalulo nobuzwe. Xobona uNkulunkulu lenobuzwe. Xobona uNkulunkulu lenocalucalulo. So noma ubani ozofika kuwena akutshele ngokuthi wena uyi-Gentile, yena uphethe ibloodline kaNkulunkulu. Umikhona indlela ukuthi ungamthinti ngezandla. Umphuthume. Mfowethu manje vele uvala umnyango umtshele ukuthi ngiyamalala. Khona inoni evukayo ngaphakathi kumina. Zoze ngenza umonakalo. Hallelujah. Ngiyamuza uNkulunkulu thina bandleni. So kwazike lokho ukuthi yingakho le message uma isezandleni zomuntu wrong izoqhubeka nokuba yifoolishness. Ngoba uyokhonza man uyozuma epulpit wena ube yifanatic yamaJuda ushumayele ngoNkulunkulu wamaJuda. Yethu uNkulunkulu bakhohlwa ukutshela noma wena osukhohliwe ukuthi uNkulunkulu udalile izulu nomhlaba. Utheme eqeda ukwenza lokho wasedalani abantu wabadala ngani ngomfanekiso wakhe wasebabiza ngani ngehuman race. Akazange athi uyi-Gentile mina. Hallelujah. Amen. I-understandeni lento bafowethu. Akangabibikho phakathi kwethu othi lay a claim on the nature and bloodline of God. uNkulunkulu ungumoya. What type of umoya is uNkulunkulu? Ungumoya oyingcwele. Yini expectation uNkulunkulu anayo ngathi ukuthi besimkhonza simdumise ngani ngomoya weqiniso, hayi ubuloyi nokuthakathi namanga. Wasowatida abantu. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ukukhuluma nabantu bakhe ngabantu bakhe nge-leadership. Hallelujah. Uthi today for you umuvumelana nalokho engikushoyo, it shall be the beginning of months. Unyaka wakho omusha. Hawu madoda. Siyakuzwa Jehova. Amen. Siyakuzwa. Senze njani? Uthi hayi osukwini lesi-10 lalenyanga wonke umuntu must take for himself a lamb according to
indlu kayise. Hallelujah. Uma indlu kayihlo incane usho ukuthi ke nizoyiqhazatha leli lembu leli wuli. Hallelujah. Nizoliqhazatha nizolishare. Uma indlu kayihlo inkulu kakhulu, it will be more than one. Hallelujah. Lidliwe. Bathi-ke inhlobo yewudlo ngoba kunomsebenzi efuneka ukupheke ufeze la. Kinina nabantu bami, ngisizwile mina isikhalo senu kuJehova ngisezulwini. Ngisizwile isikhalo senu. Namhlanje ke sengifikile. Ngizoshaya ama-shifting in the spirit. Hallelujah. Nanku-ke umgomo nomyalo ekumele niwenze. Each and everyone yemindeni la. Kumele nithole iwudlo. Hlobo yewudlo efuneka nithole verse 5 uthi your lamb should be without blemish. Hallelujah. Akube iwudlo nje eliphilayo impela kahle. Elingenasici. And ufuneka futhi kube lesilisa. Ngiyambona uNkulunkulu, there is something about God. uNkulunkulu bafowethu, when he is going to give you a truth and a revelation, uqala ngokuthi lay a foundation using a principle. Niyabona le? Because the principle that is being laid today, uma siqhubeka silauncha into the future, usuzoyibona i-truth ne-revelation uNkulunkulu ayevele. Hey, ngoba uNkulunkulu wethu manje, he begins with the end in sight. Hallelujah. Uthe qambe edala vele isigcino usuke nesiphethe usuke sesiphethe ngesandla. Hallelujah. uNkulunkulu wethu thina akasihijeki. Hallelujah. Now leli wudlu ke leli ke kufuneka kube yesilisa futhi kube lokuqala kunini kumama walo. Amen. Kungaba imbuzi, kungaba futhi isihabu, anginayo inkinga ngalokho. And nizolibeka nje ku day 10 nje kuze kube umhla ka 14. Amen. Then ibandla or umndeni ngomndeni. Hallelujah. Nina nonke enivumile ukuba separated, ukwahlukaniswa nehlukaniselwe mina nakimina. Nizolibulala ke at twilight. Hallelujah. La kithina i-twilight si-experience ngabo 6:30 kuya 7 ntambama. Hallelujah. Siphinde si-experience ekuseni futhi ngabo 6. Hallelujah. Sekuzoba idona. Amen. Nizohlukaniselana ngalo ke bafowethu. Nizolibulala at twilight. Nithathe igazi lalo la instruction. Ngoba mina ngiresponda to isikhalo senu. Nizothatha igazi lalo. Nenze njani ngalo? Nilibhece. Uyibeka kamnandi baba. Hallelujah. Nizolibheca ke la kuma doorposts na kuma lintels eminyango or anything in the lintel eyimbobo engena endlini. Ukuthi iwindi it's fine. Uma iwindi nje linalento ebizwa ke lintel lapha phezulu. Igazi lifake mfowethu kulona. Ngoba uma ngibona ilintel ngibona i-point of entry. Hallelujah. Ibambe kahle. Nkosi yami. Now niyolifaka ke leli gazi kulezi indawo. Then mase niyayidla ke inyama yalembuzi noma lesisihabu. Hallelujah. Ngabo ubusuku lo eniqaleni ninge twilight between about 6:30 kuya 7. Angeke futhi niyipheke le nyama, niyibilise. Kufanele yosiwe le nyama. Noma niyidla akumele kube khona esalayo eqedeni. Uma kuwukuthi yanihlula shisese ekuseni. Hallelujah. Nifake nje ama-spice amnandi. Hababayo, o medium, o red. Hallelujah. Nidle. Yosiwe, idliwe, iphele. Hallelujah. Ngishilo ngathi angithi nizoyishisa mekuwukuthi iyasala. And menidla futhi yidleni nazi ukuthi tomorrow wenu awusabalwa la nikhona. Hallelujah.
Goodbye Bruce Lee lenishaya. Labe sakhula nabo ngekhathi ethile. Amen. Manidla yidleni in haste. Anisebona abalendawo endlela kuyona. Last supper yenu le. Angazi noma nisayibamba yini. Nisayibamba. Amen. Ngoba khona la siyinyusela khona. Yidleni as your last supper la. Isekhona la siyakwenye indawo. Nesidle esingcwele. Hallelujah. Asijombeke selapha ku verse 14. Hallelujah. Uthini u verse 14? Akisiqale lapha ku verse 13. U verse 13 uthi now igazi ke bafowethu lalembuzi, igazi lalelundlu, igazi lalesihabheni esidlile. It shall be, hey Nkosi yami, a sign. Yebo? Yoba uphawu lwenu endlini zenu. Engiyothi mina Jehova mengithumela ingelosi yami ezokwenza umsebenzi othile tonight, ezothi milibona lolu phawu legazi on the doorposts nakuma lintels eminyango namawindi, ngeke ibone a point of entry, but izobona a gateway yokudlula. Uyabona lo? Ngiyadlula la angeni. Hallelujah. Izodlula kanjalo futhi the plague. I-plague yini? Kusasiqalekiswana nyana. Yes. Kusasiqalekiswa nyana kuhambisana nekhesi nyana ethile. Hallelujah. Ngoba mune plague uyakwazi ukuba notwayi, uyakwazi futhi ukuba no cancer, uyakwazi ukuba nani iletha yonke lezo zifo nje empilweni yakho. Amen. So izodlula. Mina ngaleso sikhathi la ngingaliboni khona uphawu legazi, ngiyongena ngengelosi yami yokufa. And angizodila nje namadodana. Ngizodila nje namadodana akwaMizrayeli. Ngoba i-revenge ne-vengeance ingeyami mina Jehova Sebawothi. Ngizwile ukukhala kwenu. Hallelujah. Ukuthi ngizokwenzani akuyona idoko eligayelwe nina lelo, indaba yami. Hallelujah. Kepha nina into enizoyizwa enizoyenza mina Jehova Sebawothi uma nihloniphe le ordinance engininika yona namhlanje, ukuthi this day shall be to you a memorial. You'll commemorate liyoba isikhumbuzo empilweni yenu ukuthi uJehova simkhonzayo sisezweni lakaMizrayeli kade sihlupheka sihlushwa under taskmasters uNkulunkulu wasikhulula. Hallelujah. Wasehlukanisela unto himself. He separated us unto himself. Hallelujah. Yingakho ke thina lolu suku even ingane zethu olwenzeka zingekho. Hallelujah. Siyobatshela ngalo ukuthi nihlale nenze commemoration yokuthi uNkulunkulu wanenzela as the Yasharel of God. Abantu abavuma ukwehlukaniswa behlukaniselwe uNkulunkulu. Kungenzeka ukuthi ungumFrench. Hallelujah. Kodwa uma uvuma ukuhlangana noKristu njengenkosi nomsindisi kuwe, you become the Yasharel of God, uba uIsrael kaNkulunkulu. Hallelujah. Kungenzeka ukuthi wena umnguni, you are mnguni, kodwa masumamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, you become the Israel of God. Ingakho nje ngelinye ilanga siyokubuza sithi, what type of a Jew are you? Ngoba sinokudideka okukhona la emhlabeni ukuthi uma ngumJuda asikho kwasidingoke then sokuthi ngiyomzalwane ngoba vele ngiyongena ngigijime ezulwini. Hallelujah. Uthi uma kwenzeka ke bekubuza ubatshela ukuthi wena you are the Yasharel of God, bekubuza what type of a Jew then are you, uyobatshela ukuthi inhlobo ke mina yomJuda engiwuye angiyena lomJuda womJuda ngokozala, futhi angiyena ngomJuda ngokuthi ngisokiwe.
Kunento eyenzekile kimi. Ayenziwanga ngesandla somuntu but yenziwe uNkulunkulu in person. Uyenzeka. Angisokwanga mina ijwabu. Ngisokwe inhliziyo uNkulunkulu. That's the type of Jew that I am. Uma ufuna ukwazi kabanzi. Hallelujah. Ngoba zokubuza, this message is foolishness unto them that are perishing. But it is life and life abundance. Kithini esiphethe samba. Yes. Hallelujah. Niyamuza uNkulunkulu uthi. Amen. Awu madoda. So you shall keep this feast then as a feast by an everlasting ordinance. Hallelujah. UNkulunkulu uhlakaniphile bafowethu, he begins with an end in sight. Uyazi ukuthi kunesikhathi la igeneration izodlula emhlabeni, kusala igeneration eyayingekho mhla uNkulunkulu enza lento. Yes. Uthi uNkulunkulu kuzofika isikhathi labantwana beni bezonibuza khona ukuthi wemani nobaba, wegogo nomkhulu. What is it about this ritual eniyenzayo eniyibiza ngesidlo esingcwele? Niyenzelani le? Nifunde ubani onikhombise lento? Hallelujah. Now uma verse 26 ka Exodus ukuthi uma kwenzeka abantwana benu benibuza ukuthi what do you mean by this ritual? What do you mean by this service? Yani yesidlo. Hallelujah. uNkulunkulu hayi anibobaphendula nibatshele ukuthi lento siyenza ngoba it is the Passover sacrifice of the Lord. Right? It is the Passover sacrifice of the Lord who passed over the houses of the children of Yasharel in the land of Mizraim. La uNkulunkulu khona, he struck the Mizraims, the firstborns of the Mizraims, and delivered wasindisa thina nemindeni nezindlu zethu. Hallelujah. Abangani bethu ke bafowethu la esanctuary laba ibiza ngamaJuda kodwa sebeshunyayezwile nabayilandela intshumayelo zala esanctuary, they call it the Pesach of Yahweh. Amen. Hallelujah. The Pesach of Yahweh. Yahuwah, Yahweh, mfeli nqa. Hallelujah. Na umbuzo sekutheni sesizwile ngalaba beseGibhithe. Wena Twala noMazibuko noMkhwanazi noMsweni noKhumalo noMntungu nani ngekho ezweni lakaMizrayim kungani? Kungani nani senimbandakanya nalokho? Hallelujah. uNkulunkulu usambulele thina la esanctuary uthi hayi anibobatshela even abantwana benu weGod Sanctuary Family Church bebenibuza ukuthi kungani ni commemorate isidlo esingcwele. Hallelujah. Nibatshela ukuthi reason ebangukuthi commemorate isidlo esingcwele zibeka kanjani? Ngiyayifunda nani? Hallelujah. Angithi uNkulunkulu uthe abantwana beni benibuza anibobatshela ukuthi no, it is the Passover sacrifice of the Lord who passed over the houses of the children of the Yasharel in the land of Mizraim. Nathi ke uNkulunkulu sitshela sikwenzelani lo? uNkulunkulu uthi anibobatshela abantwana beni ukuthi hayi thina sasicommemorate isidlo ngoba ngizibeka kanjani ngesizulu esimnandi bafowethu lento? We are testifying ngoba thina sasingekho but siphethe ukufakaza. Thina si-commemorate lolu suku ngoba sinokufakaza. So we are testifying of the saving power of the Passover Lamb of God who was sacrificed from the beginnings of the world, who was sacrificed from the beginning of time for the atonement of our sins. Yabona? Angazi ngizoyibeka kanjani ngesizulu esimnandi. Siphethe ukufakazi, siyafakaza ngamandla lokuza lokho. Awumniki mic mfowethu, awumniki mic khona uzoyibeka kahle ngesizulu.
Siphethe ubufakazi Yes. bamandla egazi Yes, siphethe ubufakazi. We are testifying of the saving power of the Passover Lamb of God, Christ Jesus. amandla asindisayo Yes. egazi likaJesu. Yes, futhi lamandla aku Christ Jesu. Yes. Okungaye thina sithethelelwe Yes. izono zethu. Amen. Yingakho today we stand counted faithful. Sibizwa ngabazalwane. Amen. Namuhla uNkulunkulu uthini bafethu ezweni lakhe? Amen. Sinaleso sizathu ke thina uma ingane zethu zisibuza. Hallelujah. Amen. But ukuze lesi sizathu esinaso sokufakaza sihlale sikuthina, uNkulunkulu uthi gadani memory yenu regards leTumayela. Hallelujah. Kunento ekumele ningibize mina Jehova Sebawoti nginilekelele ukuthi ngiyenze kwimemory yenu, ngoba uma ngingayenzi lento kwimemory yenu ibandla okulo uma sikubuza ukuthi lagcina nini ukudla isidlo uzothi lagcina nini. Hallelujah. Amen. Ibandla okulo lagcina nini ukudla isidlo, njengoba uhlala ukhokha every week ibhakede lisirculate. Hallelujah. Singaze silingeke sikubuze nokuthi njengoba wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi wafakwa yini wena emanzini noma wasprinklishwa ngamanzi. But ngeke sikubuze namhlanje sizoyiqoqa. Hallelujah. Amen. Umbuzo uthi ibandla okulo lagcina nini ukudla isidlo esidwele? Uma nidla isidlo esidwele, how many minutes do you take? Nithi 1 2 3 4 mesendlulela kwezinye izinto ama programs osuku. Kunokuthi uthi kunento ekhona kwimemory yenu edinga ukulungiswa. Hallelujah. Amen. Kunento ethile mafethu uNkulunkulu bekhuluma ngememory yomuntu. Kunesambulo asivezayo. uNkulunkulu uthi the memory of the righteous, imemory yabantu abakholwayo nabaneqiniso lensindiso. It is awela ku Proverbs man chapter 10. Incwadi yezakha chapter 10 ufunda verse 7. Hallelujah. Ulalela ukuthi uthini uNkulunkulu. Hey Nkosi yami. What does the scripture say? Hallelujah. Incwadi yama Proverbs udlula ama Psalms bese uyafika kuma Proverbs, udlula amahubo ufike kuma Proverbs. Verse 7. Hallelujah. Chapter 10 verse 7. Uthini uNkulunkulu mesambulela ngememory yabantu abakholwayo? Ukukhunjulwa olungileyo usesekile. The memory of the righteous is blessed. Yes. But injani imemory yalabo abangakholwa? Kepha igama lababi liyabola. Imemory yomuntu ongakholwa ibolile. Hallelujah. Akusho thina bafowethu kushizwe. So understand ke mfowethu ukuthi njengoba nje usibona namuhla sidla isidlo esingcwele ingoba uNkulunkulu usinika imemory yomhlaba into engasuki phansi esikwazi ukuyitrace from the book of Bereshit. Hallelujah. From the book of Shemot. Hallelujah. La uNkulunkulu khona establisha le ordinance esidlo. Hallelujah. Siphethe yona. Amen. The memory of the righteous is blessed. Hallelujah. Kungani sithi the memory of the righteous is blessed? Ingoba abasindisiweyo, abalungile nabalungisiweyo abayisebenzisi imemory yabo for izinto ezibolile, meaning ababambeleli kwipast bayadlulisa. Hallelujah. That is why uzasivumele lapha uPaul athi thina we are the type of Christians who press on to that which Christ Jesus has laid hold for us, for great is the mark
of the Christ, of ubizo lethu oluphakemeyo Siyakhohlwa. kuNkulunkulu in Christ Jesus. Siyakhohlwa ngasemuva. Siyakhohlwa ngasemuva, siyakulibala. Sizalulele kokuphambili. Size sikubize ngorubbish nangobulongo. Kodwa senze njani? Sizalulela, we pressing on. Uyayibona lento? Ngeke ukwazi ukwenza lokho imemory yakho uNkulunkulu engakayisebenzi. Hallelujah. Siyanqaba to surround ourselves. Awuchaze mfundisi wenkhulumo. Siyanqaba to surround ourselves with people who will choke our salvation. Siyanqaba ukuhlala nabantu abazo Choke up. Abazomkhama. Bazomkhama. Bazokhinya. Hallelujah. Hallelujah. Sileyo nhlobo ke thina yabantu. Ingakho imemory yethu ibusisiwe. Kungani imemory yethu ibusisiwe? Uverse 13 no 14 wama Proverbs 10. Uthi wisdom is found on the lips of him who has understanding. Understanding. Hallelujah. Why usho kanje? Ingoba wise people store up knowledge. Uyabona? Abafana laba bani. Ukusho thina esinememory uNkulunkulu ayisebenzile, we speak forth wisdom. Sikhuluma ubuhlakani, size sibusebenzise lobuhlakani to reach out also kwabanye abantu with the gospel of salvation. Amen. Thina imemory yethu, imikhumbulo yethu uNkulunkulu uyisebenzile. Ingakho ibusisekile. Ngoba bathina when we speak, uma sivula imlomo, yes, we speak forth wisdom. And we also use the wisdom to reach out unto others with the gospel of salvation. Hallelujah. Verse 31 of Proverbs 10, no verse 32. The mouth of the righteous brings forth wisdom. Where is one then? Verse 32 at the lips of the righteous know what is acceptable. Yingakho ke thina uNkulunkulu esebenzile imemory yethu ukuthi uma sikhuluma sithi express the mind of God kubantu, singazivezi thina but sinciphe thina sivakhule ke. Yes, amen. Beyizwa lento? Amen. So uma sikhuluma asikhulumi education yethu ase university nase college, but we express the mind of God, the double-edged sword of the spirit is kaNkulunkulu. Yeah. Beyizwa lento mfowethu? And uma sikwenza lokho siyabakhulisa nabanye, we nurture them. Siyabakhulisa sibafudumeze ngobisi lezwi. Amen. Hallelujah. Siyabakhulisa. Inkosi yami. Ukuze nabo babe nani nobufakazi ngoKristu Jesu. Amen. I beseech you, brothers and sisters, by the mercies of my Father God, that you present your bodies holy and acceptable kuNkulunkulu, ngoba that is your reasonable service. Angifuni into eningi kuningi. It's your reasonable service. Inkosi yami akathengwa ngegolide namuza uNkulunkulu uthi Amen. enye into ke bafowethu uNkulunkulu ayenzayo kithina who are righteous. Enye ke into uNkulunkulu ayenzayo kithina esesilungisiwe sesilungisisiwe. Hallelujah. uNkulunkulu kunomsebenzi athi mawufeza lapha
kwi-memory yethu eyenza ukuthi sifunde siqonde ukuthi uyazi there is power in silence. Amen. Kunamandla ekuthuleni. Hallelujah. There is power in silence. Kunamandla ekuthuleni. And silence speaks more powerful than words. Ukuthula kusho okukhulu kunamazwi. Ingakho menibhekene nezimo ezithile manje nginishiya nonke ngiyokwakha imizuzu noNkulunkulu wami bese nguvala umnyango behind me. Yeah. Hallelujah. Bese ngimbikela ubaba wethu osezulwini. Kithi ubaba wethu osezulwini maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Hallowed be thy name. Ngisuke semsukile kubantu becabanga ukuthi bangihlulile ngoba ngithulile kubona kanti abaza amandla engiwaphethe emagxeni ami. Yes. Ukuthi ngiyokhuluma nobaba wami manje osezulwini. Zonke lezi zinto zozazi if you partake of Isidlo Esingcwele. Nememory yakho futhi uyobakhumbuza ngisho esontweni uthi nanku unyaka uyophela singasidli isidlo na inyanga iyophela nali ikota lokuqala le trimester yokuqala iyophela asidliwe isidlo la ekhaya kwenze njani. Hallelujah. Bathe nawe uyasicefezela ngesidlo uthi hayi hlala phansi nginitshela uNkulunkulu uthini ngesidlo. Hallelujah. Awubheke nje lapha uverse 11 ka Proverbs 11. uNkulunkulu ukuthi usebenza umsebenzi imuni lapha kwi-memory yethu. uNkulunkulu uthi lapha ku verse 11 Proverbs 11:11 by the blessing of the upright the city is exalted kodwa by the mouth of the wicked the city is overthrown. Hallelujah. Ngesibusiso sabaqotho umuzi uyaphakanyiswa. Hallelujah. Kepha ngomlomo wababi Yes. umuzi uyachithwa. Nkosi yami. Ingakho ke la eSanctuary, God Sanctuary Family Church, we are very careful ukuthi mesibona ukuthi umafulufulu unamadlingozi siya uNkulunkulu sithi akasinike iwisdom ezokwazi ukuthi sikwazi ukuthi siyichanele lamadlingozi akho for ibenefit kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Kanjalo futhi besibona ukuthi une-education futhi wena une-data ungena ngesikhathi osithandayo kwi-internet naku-Google usunembuzo osukuyibuze ngisho sikwi-cell church efeed uGoogle siyakwazi la ngamandla kaNkulunkulu ukuthi siyichanele le-energy onayo ukuthi ingakuyise esihogweni but ikise phakadeni la. Hallelujah. Ngoba sikuzwa ngisho usushumayela uJesu usumbiza ngehero ukuthi Jesus is my hero sithi ukuthatha phi lokho kusho. Hallelujah. Ngoba kukho ezwini nasembhalweni engcwele ukuthi uJesu is a hero uJesu unguNkulunkulu. Hallelujah. Namuza uNkulunkulu uthini ezwini lakhe. So we caution ke bafowethu kakhulu la eSanctuary ukuthi we do not hero worship. Angazi uma ngiyibeka kahle yini. Yabona we teach you. Hey man, angazi uma ngiyinotice ayilento bafowethu. Do you know ukuthi kuyenzeka udlala ingoma zegospel emotweni to a point la uqabanga khona ukuthi usumzalwane. Just because udlalani ingoma zegospel. Kuyenzeka ekhaya ubukele ama channels egospel ngendlela owabukela ngayo uzucabange ukuthi wena usuyini umzalwane. Kanjalo nokuya esontweni ngenxa yokuthi unesizunga into oyenzayo uzucabanga ukuthi ngokuya esontweni usuyini usumzalwane kanti umkhuba lo wenzayo. Hallelujah. So nalana ke thina siyakwazi ukuthi uNkulunkulu asambulele ukuthi anibogada kunabantu who admire and fall in love with the life and the teachings kaJesu. Angazi noma nizwe kahle.
Kunabantu othi mushumayela ngoKristu Jesu, they fall in love with what you say about uKristu. bathanda lokho kushoyo ngoKristu. Bathanda lokho kushoyo ngoKristu Jesu. You understand? They admire the life kaKristu Jesu. They admire the things he did. Yabo? And then he becomes their hero. Tina, we don't teach you to admire uKristu Jesu. We don't teach you to admire in lifestyle, in life, nama teachings are. We teach you to accept him as your Lord and Savior unto salvation. Asikufundisa ukuthi uthande indlela uJesu ayiyo. Hallelujah. Asikufundisa ukuthi uphenduke. Uphenduke. Bese mamukela njengenkosi nomsindisi bese sindiswa. Hallelujah. Niyayizwa lento bafowethu? Ingakho ke uma sidla isidlo esingcwele, ifoundation yethu bani uKristu Jesu. Yabona, hence esidlweni esingcwele noma ungeke usizwe esikhuluma but sisuke simemeza sithi Christ died. While busy, siphuza igazi likaKristu Jesu, which is which the juice will symbolize. Hallelujah. Sidla umzimba kaKristu, which the bread symbolize. When ungayitshela ukuthi siyaphuza siyadla kanti siyamemeza emkhathini in the realm of the spirit, sithi Christ died. Jesu wafa enakafile nje kuphela, siyamemeza futhi sithi uJesu uyabuya. Wavuka. Hallelujah. Sorry, yes, wavuka. Amen. uJesu wavuka. Amen. And asiqedi lapho sithi uJesu uyabuya. Kodwa wena ungayitshela ukuthi awubheke lezi dumdum zibhizi ziphethe isinkwa nejuice zithi igazi nomzimba. Kanti siyamemeza mfowethu manje. Senze simemezele sinzima. Esithi death, where is your sting? Wena thuna. Liphu libo lakho. Siphethe uJesu thina umqobile manje. Amen. We are not in your league. Hallelujah. Amen. Ithina ke la. And uma imemory yakho namhlanje singayakhi sivuselele, uzoqhubeka naleli bandla lokulona. Woza la sanctuary uzofunda. Amen. Asinawo amahloni, usi-invite futhi uma ufuna usi-challenge. Uthi ithatha lento esisho. Amen. Hallelujah. Amen. Without further ado bafowethu kumnandi ukufundisana. Hallelujah. Uma usafuna ukufunda samo singaqhubeka. Hallelujah. But for the purposes of time, sesifike kuleso sikhathi sokumemeza. Amen. Sithi uJesu wafa. uJesu wavuka. uJesu uyabuya. Amen. Ezingozi man records. Niyabona bayethu? Amen. Singozi. Asona umdlalo thina. Now gada ke mfowethu. Ukuze ukwazi ukuzisidlo esingcwele. Ungajoyini oyihlo bakho labasebafa abafa bengazi. Kumele uhlambuluke. Amen. Hallelujah. Ngoba uma usakholela kwi-divorce and remarriage, ungasidli isidlo mfowethu. Uma ukholelwa wena ukuthi uNkulunkulu wenza iphutha emedala umuntu wesilisa nowesimame. Umuntu wesilisa usengaganana nje balale nomuntu wesilisa nowesimame aganana alale nomuntu wesimame. Awuvunyelwa ukuthi usidle isidlo. Awuvunyelwa. Uma usakholelwa wena ukuthi elinye igama likaNkulunkulu enamqamba lona nge-education yenu Trinity, hlambuluka mfowethu yena. Mbize nje ngegama lakhe. Uthi uNkulunkulu. Hallelujah. Ungamqambe lapho, that's blasphemy. Hallelujah. Kuningi sokusho nje one by one ngelinye ilanga. Musinike imzuzu. Amen. Amen. Ake siye lapha kwabaseKorinte. Bokuqala. 1 Corinthians chapter 11. Hallelujah. Ngoba thina ipattern yethu mesidle isidlo esingcwele sisika kubani? Sisika kuPaul. Amen. Hallelujah. 1 Corinthians 11. Asayimemezi ke thina embuzini, asayimemezi ezimvini. Hallelujah. Asayimemezi kwaMisrayim, simemeza la siphila khona. Yeah. Hallelujah. Amen.
Wesitshela ke mfowethu uPaul ukuthi hayi, for I received from the Lord that which I also delivered to you. Nami lokho engizokwenza engakureceive from imbhalengcwele. Hallelujah. That the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, Tata, take, udle, this is my body, umzimba wami, which was broken for you, and do this in remembrance of me. Hallelujah. That's all. Verse 23. Verse 23. 1 Corinthians 11, verse 23. Hallelujah. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho. Yeah. Nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu Yes. ngalokho busuku akhashelwa ngabo. Yes. Wathabatha isinkwa. Yes. Wabo wasitephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Uzwile ukuthi lokhu kwenzeni ukuze ningikhumbule. Do this in remembrance of me. Uma memory yakho isibolile, ngeke ukwenza. Ngeke ukwenza. Nasike bafowethu isixwayiso lapha ku verse 27. Isixwayiso sithi Ngakho ke lo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. If you believe in the same-sex marriage, usenkingeni. Hallelujah. Amen. If you believe in 3 gods, usenkingeni mfowethu, usenkingeni. Uma believer ko spiritual father who are mortal, usenkingeni. Ngamafishane, you are eating damnation unto yourself. And it is true, uzofa. And you'll join your fathers. That's ebafana babefa bengazi. Hallelujah. U28 uthi asenze njani? Kodwa umuntu akazihlolisisi. Asihlolisiseni. Khona ke akadle lesi sinkwa. Hallelujah. Aphuze lesi sitsha. Akadle lesi sinkwa aphuze futhi ngalesi sitsha. Amen. Qhubeka mfowethu. Ngokuba odlayo aphuze. Yebo. Uzidlela aziphuzele icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Nkosi yami. Ingakho kumele ukuthi before sidle isidlo kumele siye lapha ku Psalm 51 bafowethu siyothandaza. Asiye encwadini ku Psalm 51 siyocela uxolo kuNkulunkulu. Hallelujah. Asime ngeenyawo. Mase niyashoka emva kwami. Awufunde mfowethu uverse usilide nje ngalowo mthandazo. Uverse 1, 2, 3 and 4. Ihubo 51. Hallelujah. Verse 1 kuya ku 4. Amen. Ngihawukele uNkulunkulu. Ngihawukele uNkulunkulu. Asishoni? Asishoni. Ngihawukele uNkulunkulu. Ngihawukele uNkulunkulu. Ngomusa wakho. Ngomusa wakho. Yesula iziphambeko zami. Yesula iziphambeko zami. Ngokubele bakho obukhulu. Ngokubele bakho obukhulu. Ngigezisise ebubini bami. Ngigezisise ebubini bami. Ungihlanze esonweni sami. Ungihlanze esonweni sami. Ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami. Ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami. Isono sami siphambi kwami njalo. Isono sami siphambi kwami njalo. Ngonile kuwe wena wedwa. Ngonile kuwe wena wedwa. Ngakwenza okubi emehlweni akho. Ngakwenza okubi emehlweni akho. Ukuze kuthiwe ulungile. Ukuze kuthiwe ulungile. Ekukhulumeni kwakho. Ekukhulumeni kwakho. Uthathe ukwahlulela kwakho. Uthathe ukwahlulela kwakho.
Asiye lapha verse 7 manje wasesihlambulukile. Sesicela ukugezwa ke manje. Ukuthi uNkulunkulu asigeze. Ngihlanze ngehisopi ngihlambuluke. Ngihlanze Jehova ngehisopi ngihlambuluke. Ngigeze ngibe mhlophe kunekhwa. Ngigeze ngibe mhlophe kunekhwa. Ngizwise intokozo nenjabulo. Ngizwise intokozo nenjabulo. Ukuze ethabe amathambo athokozekileyo. Ukuze thabe amathambo athokozileyo. Fihla ubuso bakho ezonweni zami. Jehova fihla ubuso bakho ezonweni zami. Wesule zonke izono zami ezimbi. Usule zonke izono zami ezimbi. uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Ungangilahli ebusweni bakho. Ungangilahli Jehova ebusweni bakho. Ungangemuki umoya wakho ongcwele. Ungangemuki umoya wakho ongcwele. Buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho. Buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho. Ungiphase ngomoya ovumayo. Ungiphase ngomoya ovumayo. Khona ngiyakufundisa abaphambukayo izindlela zakho. Khona ngiyawufundisa abaphambukayo indlela zakho. Nezoni ziyakuphendukela kuwe. Nezoni ziyawuphendukela kuwe. Amen. Amen. Hallelujah. Isithembiso ke sisenzile ke lesi uverse 13 ukuthi uNkulunkulu uma esesihlanzile nathi sesiyohamba siye kulabo abanye bethu besona nabo siyobatshela ngayo. Hallelujah. Amen. Amen. Now, I think it's important that we understand this, that when we partake of Holy Communion, we use the elements that are symbolic of what is in the scriptures. Amen? Amen. So as a church, God Sanctuary Family Church, for bread, we use a biscuit. Hallelujah? Amen. But one thing about Holy Communion is that once you invoke the Spirit of Christ in Holy Communion, once you invoke the blood and the body of Christ Jesus in this biscuit, once you invoke the sovereign power of Christ Jesus in this biscuit, it stops to become a biscuit and it becomes the body of Christ Jesus. The same is true with this juice. Hallelujah. When we invoke in this, amen. When we invoke the Spirit of Christ Jesus, we invoke the blood and the body of Christ Jesus, and we invoke the sovereign power of the Holy Spirit in this, these things change. And that is the mystery and the shifting in the Spirit that happens. Hallelujah. Amen. So allow me therefore to do that so that together we can partake of the body and the blood of Christ Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Lord, as we are about to partake of the body and the blood of Christ Jesus, the body that was broken for on our behalf, and the blood of Christ Jesus, which speaks a new covenant between God and man. Lord, I invoke the Spirit of Christ Jesus in this biscuit. I invoke the blood, the body and the blood of Christ Jesus in this biscuit. And I invoke your sovereign power, O God, the power of your Holy Spirit. Let it be manifest in this biscuit so that this biscuit ceases to be a biscuit, but it becomes the body of Christ Jesus, the very body which was broken for and on our behalf, that we may enjoy salvation and forgiveness of sin. I do the same, O God, with this juice. I invoke the Spirit of Christ Jesus in this juice. I invoke the body and the blood of Jesus in this juice,
And I invoke the sovereign power of your Spirit, my God, your Holy Spirit, that you create a shift in the realm of the Spirit, that this juice, though it may look like a juice, God, you change it, oh God, into the blood of Christ Jesus, the very blood which speaks a new covenant between you, God, and us. I bless your holy name that thou doest this for and on our behalf. In the name of Jesus. Amen.